inkinga nawe sizwana ungangingeki ube late. Umesamata. Hayike nikhamba kanjani? Hayi khamba kahle kahle yagcinana. Nje singawoneki mngani wami. Hayi akusakwazi mfethu. Imaphela. Yazi ngasiza ngakubona. Yeah. Ngifuna le yampahla phela yakho yenza unyakaze. Impezu. Hey, impesi inenkinga. Impesi inenkinga. Uletha wana wakawanda. Letha wana wakawanda. Khuleka ngaleyo tayijwangazi phela kumuntu walapha. Sokhuleka bayinqwaba bakhona nabo. Ileka. Hayi. Don't worry mngani wami. Ukuyithira plan yakho mangwana makusini. Nakho. Ngeke kwenze. Ukuyithira plan yakho ugijima manje. Unofayiwe. Sanibonani. Uyaphila? Hayi siyaphila. Oh hayi ngeke sengibona unkosikazi. Angeke ngishiye. Alright. Phela ngikhathi wami. Hayi. Phephisa sithanda sami. Yazini vele nje uhlale phansi uphumule mina kuzokwenzela ibreakfast ebese ungitshela ke ngokuthi ihambe kanjani interview yakho. Hayi namphela ngiyenze kade kusemandleni nami. Njengamanje ngilindele nje ucimo. Njengawo wonke umuntu kade lapha yana ke kuma auditions like sonke bese baningi kabi lapha yana. Futhi nje ngiyacabanga abantu bedlulile nje ku50 simsami. 50? Yes. Ngempela nje abantu bayodinga umsebenzi. Yeah, iSouth Africa ke yethu leyo for wena sithanda sami. Yazi abantu ugcwele nje ama foreigner kuyo yonke le ndawo le. And thina ke ama citizens ase South Africa bashiya kunjalo kona. Ayish. Okay sithanda sami yazini relaxa mina zowenzela ibreakfast. Right? Okay sithanda sami ngiyabuya manje. Sami ngathi bengicabanga ukuthi ke sizikhiphe nje le weekend esiyakuyona njengemndeni nje. Hawu siphuma sepha. Siyakumgubhulo wamahlupho. Lapha nje kukhulunywa ngeculture nangamasiko njengathina abantu abamnyama nje sizazi ukuthi singobani. Mangena wakahlupho nendodana yami njengasena. Ya ngiyakwazi lokho sami. Kodwa phela ngisimo sokuthi siphila ngaphansi kwesizwe samahlupho. Futhi ke thina njengabantu abamnyama kumele siyazi imvelaphi yethu namasiko ethu. Futhi ngiyafisa ukudodana akhule azi ngomlando azi ngamasiko ukuthi kuhlukana kanjani. Sobona ngekho busy. Mawungekho busy. I weekend sami angiboni ukuthi nje
khona into engathi ungaba busy ngayo. Thola ngathi khona into ekhohlayo, akusindodana yakho leya. Hawu. Samsam. Ngiyakwazi lokho ukuthi akusindodana yami. Kodwa phela nami bengenza nje ukuthi njengobaba ngidlala indima ukuba ubaba kuyena empilweni yakhe. Ngimkhulise nami ngendlela. Leyo ndima yakho idlala endaweni erong futhi. Unobaba wakhe umuntu ongumthathele inqinqele. Hayi ngiyashwa manje lokho. Hayi kulungile. Senani. Ngibona nje indaba yezingane. Wazi kahle ukuthi kumele aphele lesakhane. Angazi nje le ngane izokhuluma kanjani nalimi. Kazubani isikhathi mhlambe sebezobuya ke kodwa. Yebo sanibona bekunjani esikoleni? Beku-right mina. Kuhleke lokho. Phela usakhanya awusho. Wenziwe yini ukuthi uhambe namhlanje ungaphekanga la ekhaya? Ngoba wazi kahle ukuthi umsebenzi wakho ke lo. Ma angizange ngiphe ngubaba uthe uzongenzela. Kahleke. Le ndoda iyasondla la ekhaya. Angithi ibuye futhi siphekele. Thina yinto esiletha la etafuleni. Wazi kahle ukuthi angisebenzi. Le ndoda mengahamba la ekhaya sizofa indlala. Mina ngeke ngihlezi nje khona into eyodwa njalo nawe. Ma ngizopheka manje. Kuyokusiza lokho. Sekumele ngihambe mina ngibuyele ekhaya. Kolilapitizela. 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 Kolilapitizela.
Golila pitizela. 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 Golila ithanda wena muhle azengayiboni intombi enjengawe. Ithanda wena muhle. Ithanda wena angaze ngayiboni intombi enjengawe. Azengayiboni intombi enjengawe. Wamuhle. Ithanda wena. Azengayiboni intombi enjengawe. Wamuhle. Ngane yami ngikubiza lana nje ngoba ngiyakubona ukuthi kukhona into engakuphethe kahle. Ungakhuluma nami kwenze njani? Akunankinga ngisho ukuthi ikhuluma manje. Uzokhuluma mase isikhathi sesikuvumela. Kodwa okunye engakutshela kona ukuthi mawukuthi awungithembi mina. Thola umdala noma uma wakho ungakhuluma naye nje ubuyintombazane nje. Ukhulume nomuntu wesifazane onjengawe. Ozokukhombisa indlela ngoba kona siqala le program ubunganjeni kodwa ngiyakubona ukuthi ikhona inkinga osunayo. Ngizocela nje ukuthi uyikhulume ungasabi. Ungayivaleli ngaphakathi. Uyangizwa ngithi? Uyangizwa ngane yami? Ngiyakuthanda mina ngifuna ikusasa lakho liphele nje ngingakuboni kahle. Ufuna umshado la kuwe. Uyangizwa? Yebo. Uhambe kahle ke. Sobonana kusasa ngesikhathi esifanayo endaweni efanayo. Uyangizwa? Bye bye sisi. Unento kumele ngitshele wona la. Amanda, ngiyathanda. Inhliziyo yami yonke futhi. Angikwazi, angiboni futhi ngizokwazi ukuzimela ngaphandle kwakho. Menzi, sonke siyazi ukuthi akusile iqiniso leli. Kodwa mangabe kuyiqiniso, sobona ngayo ukuthi uzokwenza into right ekhaya. Cha, kukhona kuyini manje lokho ngikho. Ukuphi engakwenza mhlawumbe ikhonseni. Ngicabanga ukuthi ungaziceba kubabakho nami ngizosiceba kuma wami bese sobona ngomalume bakho bezokwenza into right ekhaya. Angikuthembisi kodwa ngizozama ukukhuluma nabo phela ngiyakudinga ngempela. Oh, okay, kodwa kumele ukwazi ukuthi asikajoli ngaphambi kokuthi wenze into right. Ngizobona. Ngizozama icebo lento yami nami. Ibe semthethweni. Hayi mina ngiyabuza sengizobona ngawe.
Yini kwenze njani? Mama. Mm. Yazi nginenkinga la. Unenkinga? Yebo ma. Oh, ngilalela. Ma. Inkinga uMandla akhe. Hawu. Umyeni wami. Usumhlaba ngegama. Kwenze njani? Ma. Uke wanaka kodwa uthi ke wangithinta isitho sami sangasese. Ini? Kuqale nini lokho? Awusekunesikhathi makade aqala. Oh, sekunesikhathi. Kodwa wena ubona ukungcono ukuthi ukusho lokho namhlanje manje. Ma, lokhu ngikusho manje ngoba angisayithandi lento enzakalayo. Hey, uqamba amanga manje. Sonke lesikhathi bekumnandi. Lalela la. Uzothula uthi tu, uyangizwa? Angifune ukuhlupheka mina. Le ndoda iyasondla la ekhaya. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ungalokothi mina ufuna ukungilethela inhlupheko. Ungangilokothi. Kodwa ma ukhuliseni bethu bentombi Qhubeka. Ebukhuliseni bethu bentombi basifundisa ukuthi ke sikhulume iqiniso. Siphinde sikwazi nokuthi sikhulume nabazali bethu. Ngeshwa ingane yami. Angisiyena unyoko mina. Unyoko nani la elele khona. Uyangizwa ukuthi ngithini? Unyoko wangishiya mina la. Wangishiya ngimncane. Wahamba wabheka eGoli. Theme ebuya lapho wabuya efa egula. Ubone ukuthi ngeke athathe ngisho isikhathi esingakanani ephila la emhlabeni. Ekhulelwe wena. Wavela emhlabeni. Bengenawo ngisho namandla ukuthi angakuncelisa. Mina ngowami umzimba ngunikeza amadoda. Ngimncane kabi umdala kabi wena mongaka. Lokho konke kade ngikwenza ngakwenza ngenxa yakho ukuthi wena uphila ulaludlile. Njengoba ubona nje ungaka nje. Namhlanje ngoba usukhulile ufuna ukuthi mina ngibuyele kuleyo mpilo futhi. Lalela la. Yonke leyo nyifinyifi yeprogram ongitshela ngayo. Namhlanje ugcine ngci ukuya kuyona. Kodwa ma, nalento enzakala la ngisayithandi. Ngeke ngisazi mina ukuthi ngiphile kanje. Kulungile. Ukhathele? Udiniwe? Akunankinga. Mubona ukuthi ukhathele uthi njengobusho. Hamba. Uye lapha kunyoko ufike ulala eceleni kwakhe. Uyezwa yini? Anginendaba ukuthi udlani. Ulalaphi? Uyezwa ugqokani? Angisakufunda ekhaya. Bona ukuthi uyapi. Usakhanya angazi. awukwazi phela ukuhamba. Kuzofanele ngihambe mina ngisakhona ukuthi ngihlale la. Yo kwanzima usuzamile ukukhuluma noma Ngizamela ukumtshela uma naye nje mangimtshela ngivele ngikhafile ebusweni wangitshela ukuthi naye wayiphila kanje naye wayehlukunyezwa. Kodwa ke ngithe mangimtshela ngale ndaba yami ukuthi ngihlukumezekile la ekhaya azange nje qoba zaze ethathe serious. Yo. Phozo ngishaya ngedwa kule nkinga ye-rape. Ngiyacanga ukuthi naso isikhathi sokuthi ukhulume nomama wakho. Mhlawumbe wena uzokulalela. Phozo yapi? Yazi mina ngicamela ukuthi ke ngidayise ngomzimba by my choice kunokuthi ngiphoqwe. Ngikhona kodwa ngizobona emgoqeni ukuthi ngiyaphi. Sengathi ungathola usizo la yakho nithole nendawo yokuhlala. Mangabe usuyitholile indawo yokuhlala cela ungibize nami ngiyohlala nawe.
Okay, nankinga. Ngizobuya for wena. Ngizokulanda. Sokuhamba nawe manje? Ngikukhona ukuthi uhambe nami. Mama uzolokhu efuna la, uzolokhu esifuna la. Elokhu ekhathazeka. Kanti ngcono uma kuhamba mina ngedwa ngeke azabe nandaba. Okay, sacela wobuya mangabe su-free. Okay. Siyosala kahle. Yangana. Yini kwenzenjani? Lutho. Pho indaba ungibuka ngale ndlela ongibuka ngayo. Ulisakhanye mama. Wenzeni? Uhambile. Manje? Ngisele ngedwa nginesizungu. Unesizungu? Awusho. Esikoleni abasanikeza manje mayisiza ukuthi nifunde noma nibhale noma ama homework. Basinika. Manje uhlulwa yini ukuthi uhambe uyobheka nencwadi zakho? Ma. Azange ngikutshela ukuthi uhambeleni lisakhanye. Uhlanganaphi? Anginendaba uhlanganaphi. Wena uhlushwa yini? We Amanda. Uzongisiza ngani yami. Hamba uyofunda sisi. Uyangizwa? Lisakhanya that. Sho la ekhaya ngenze ngithola ukuphumula. Sho ngasenza isono mina ukuthi ngiyikhulise lengane. Sekuhlupheka ngisho ingane yami manje. Hayibo. Uyaphila kodwa lesakhanya? Hey, angiphila, angikho right. Ngiyakubona. Nemthwalo yini uxoshiwe la uvela khona? Yazi nje. Bengilapha ekhaya. Ngitshela uma ngale ndaba ukuthi indoda yakhe phela iyangihlukumeza. Wangitshela ukuthi ngoba ade ngithanda. Manje ke ungitshela ukuthi naye ke wayehlukumezekile kanje ngami. Usengitshela ukuthi yena ngiyazi alahlekelwe indoda ngenxa yami. Angixoshaya. Hayibo. Kanti lo mfazi unjani kahle kahle? Kusile ekhanda kuthatha kahle. Yewazi wakhohlakala nanga umfazi. So mina ke ngize la kuwe ngizocela ukuthi ungihlalise la kancane endaweni yakho ukuze ungazi ukuthi ngiqedele umatric wami bese ke ngizobe sengibona ukuthi ngiyapi. Sho. Ish. Ngiyazi lesakhanya ukuthi angikaze kutshele lento. Lento ngihlala kuyona ngirentele inkingi. Kodwa manje ngiyama ngazizwa yimi ngabe usizoba. Hayi ngiyabonga. Kodwa ngiyathembisa ukuthi ke ngizokuphekela, ngiklinele phinde ngenzele newashing. Mina nje mangithola ukuphepha. No, khuleka. Asikho isidingo salokho lesakhanya. Yeah. Wena nje feel at home. Lalela, awuthola lokuphuzwayo. Hayi. Akunankinga ngithoze. Ya Pinda. Sabona Michael. Ya anaduse. Michael angikho right ngide usizo lwakho yazi. Usizo kanje.
Ngidinga imadlana nje encane ngifuna ukuya town kusasa kwi-interview from municipality. Alright, angijazi the plan mangwana ndo unophakamela sini. Alright. Sanibona. Sawubona nawe. Michael, ngiza kuwena. Uze kumina ngendaba ekanje. Ngifuna imali ukuthi Mana ke wosisi, mana wo. Indaba ufuna imali eclinic. Ubaba ngani? Hayibo sisi. Hayibo, ubaba ingane yami lo. Ubaba ngani yakho lona? Ungazongitshela ukuthi ubuze nawo ubani? Michael Mbalo. Ubalo Michael khuluma iqiniso. Hayi lo sisa ngimazi. Hey! Hayi, angalingo ngisehlala. Awusangazi Michael. Ubani lo? Our sister andiwaziwa. Hayi Michael uyinja eqamba manga. Wena sisi indaba uzofuna imali eclinic ndodana yami. We mama. Awunayo indoda yami. Ungazongitshela ukuthi indoda yami. Ubaba ngiyindoda yami. Michael bezala la. Wona sisa wathi nguphinda. Ayibo, usasazi mina mana sisi. Ngitshele ke mina, yintombi yakhe mina ngitshele ke sisters, ngoma ingane yakhe mina, uma ingane yakhe. Ulitshela abafazi idwedwe lezi. Asizi no yaslinga ngokwakho. Uqala ngikunale ingane yakho. Unanengane. Michael imali oyidown. Angitho ndisokalezwe wena. We Michael, ngidinga imali okeclinic ke kusasa sokala amanyala. Sangisezwe mina futhi ngiyifuna imali ecathuka, mina ngithi ngicathuka zesiqala. Hayibo, ayiphuma imali futhi. Asifani ngeke kukwinda ikhiphe yona iphuma imali. Ayiphume imali, ikhiphe imali futhi. Hayibo. Uqedile lokwasha amasokisi neshati? Yebo, ngokusoqedile. Uhlekile wakhe, seyisikhathi ukuthi manje uyobhala ama-homework akho. Uma bengicela la ukuthi unginike isikhathi esincane sokudlala. Mangiqeda ukudlala nje bese ngibuya ngibhala ama-homework. Ngaphambi kokuba ngiyolala. Awuhlupha kodwa. Hamba kulungile, nginikeza imizuzwana emibala usheshe ubuye yazo. Yebo ma, yabona. Sawubona. Ya mfana, hamba kanjani? Aphini. Hamba kahle esikoleni? Ukhamba kahle. Hayi, kuhleke bakhatana. Baba bengicela ungibhalise homework later. Hayi, ayikho inkinga mfana. Njengenjwayelo nje. Mahamba uyodlala, masubuyile kubuye ngizokubhalisa ayikho inkinga. Ngabonga baba. Thulani. Mazolo. Ngiyaqondisa ngaloko engikusho kuwena izolo. Angazi impela ukuthi bengingenele yini. Okay. Hayi, ngiyakuzwa, ngiyafuna. Nami ngiyabona ukuthi ngike ngangena ngagamanxa. Inganeni engayona yami engazalwa yisende lami. Kodwa ke manje sengifike la esikhathini uthi ngiluthi mina nawe sikwazi ukuthola umntwana. Mangabe sofuna ukwenza uthando lwethu liye phambili. Cela sithole yami ingane nawe engizokwazi ukuthi ngishayele umthetho nenqumo ngaphandle kokusaba. Eqinisweni impela uphaphalaza ulimi. Ngaqondile ukuthi uphatheka. Okay. Ngiyakuzwa konke lokho kushoyo. Kodwa ngisamile esinqumeni sami sokuthi ngicele yami ingane. Ngiyacela nawe ukuthi ke ngizozwa ngakuthi wena uthini. Kodwa ngifisa ngicela ungisheshisele. Ungitshele nami ngizokwazi ukubona ukuthi ngimi kuphi la empilweni yakho. Ilokho nje kuphela. Vale.
Ye Michael. Michael, ho. Hey mandla, kwenzeni? Dot. Ngilinde wena mina lapha. Ulibele uphuzana notshwala la. Shuthi mina islimi. Hey, andisukuita benzi. Wangude, andisukuita benzi. Mabhebhi angu ashika phana bari 3. Bo 3 bebe la ekhaya. Bebala. Hayibo. Kwenzakalani? Wese ndaba nawapika 11. Wese wabuda nedhoyi. Hayi ngeke mfana. Yabona inkinga zakho zidinga ubhi. Ngeke. Unenkinga eziningi. But ukuzothi mabhebhayi ndikumada bheki kwantiri. Ndikumada bheki. Kanjani? Saka ndoita siya. Ngeke mfethu. Ndaba zabantu besifazane asiqinise kubhi. Ngeke zilunge. Phuza na ubhi. Banda mpo. Kuyafuna. namhlanje. Ngiyafunda namhlanje. Uma wakho ungitshela ukuthi ukhathele. Cha baba ngithi hayi namhlanje ulisakhanya wahamba la ekhaya ngenxa lento yenza kuyi. Hey. Ungalingi ngitshele lo mbhedo. Ngikwenzela yonke into mina. Ngenxa ukuthi ngihlezi ngifuna uready. Cha, anginyanga eclinic kulezi inyanga. Kuleka, angeke umithi. Eclinic uzoya kusasa ekseni. Cha baba ngithanda lento yenza kimi. Hey. Ke waphinda nje. Ngakuza ukukhuluma ngaleyo nto. Ngalezi izitoro lo ungitshela zona. Noma watshela noma ubani. Wena nonyoko zonquma, yezwa? Boss. La. Yini into ezayo? Ngama ngazi makwenzakaleni. Hey. Amanda? Amanda. Ubani baba lengane? Angazi. Baby. Ngilalele. Ungathuki uyangizwa? Uthandana noba? Nomenzi. Umenzi boyfriend yakho. Kodwa umazi wabantwana. Amanda lengane letha la emhlabeni uzoyiwondla ngani? Lengane letha la emhlabeni sizoyiwondla ngani lekhaya? Ngibheke. Kwenze njani? Amanda. Wazi wangifaka inkingeni.
waze wangifaka enkingeni. Sondela la, wozala. Sondela. Sanibona ma. Awusumenzi wena. Menzi yebo mina menzi. Umethu usungani yami wena. Mithi isingane yakho? Yebo wena omethu uAmanda. Hey, ngingazana lutho mina okukhulile uAmanda. Wena nje hamba ukukhuluma nengane yakho. Ngingazana lutho mina. Wemfana okahle. Hey. Ngikhuluma nawe. La ngishiya umesh manje ngiyobuka. Yebo wena mfana ngeke uhambe ngikhuluma nawe wena. Yalidi friends ma. Hayibo. Lama thuke kodwa sizuzo wenzani? He, ayichanga ngavelele. Nkosi impela. Hayi bani kunzima. Yabona leli sango la ekhaya kuyoze phingele nini? Waze wanyanyisa ngoba nginesiqiniseko ukuthi le ngane ikhulelwe lebaba noma kuthiwani. Yabona le ndaba yama 2K hayi bazosihlanyisa. Ngiyakutshela inkosi impela. Ama 2K into zawo nje lezo ayahlupha vele yazi. Baba, ungizwe kahle kodwa ukuthi ngikhuluma ngani? Ngitheni? Ya, ngikuzwile. Ngitheni? Ngitshela ngendaba zama 2K angazi nokuhlupha nje. Amen, ubulisa kanye. Oh, uyamkhumbula? Cha sithanda sami kunjalo. Wena mndeni kuphela akanawo lo thina. So bengibuza nje. Awushoke. Ngabe kuyiqiniso elingakanani ukuthi wena mothola ithuba la ekhaya ubumthinta isitho sakhe sangasese? Usho njalo? Uyangizwa nje yebo, usho njalo. Ukuhlanya ke lokho sithanda sami. Ngibheke kahle nje mina. Mina sengenza leyo nto. Ayikho leyo nto. Ingakho ke nosithando sami ihambile la ekhaya. Futhi nje anginendaba ukuthi uphila kanjani la ekhona. Ngiyabonga nje ukuthi wena uhlezi nje unathi la ekhaya. Hayi, sithanda sami. Yabona uma sindawonye ayikho into engahlukanisa mina nawe. Siyezwa? Ngiyezwa. Thanda lezo mama. Ngiyathanda namba ba. Cha mngani angisingamangani uyazi. Belo ukukhuluma into ekuphatha kabi. Yini kwenze njani? Hey bafethu, angeni kwazi ungisiza kule nkinga ngigamenxe kakhulu. Hayi. Ayikho nje lonto oyishoyo. Uka nje njengolisakhanye. Olisakhanye wakho ukuthi esukume ethathele zakhe inqomo. Ukuphi njengamanje wakwazi ukuthola indawo yakho yokuhlala. Ngicabanga ukuthi nawe ufanele wenze the same. Ya, khumbula phela ukuthi belo usiza wena kuqala naso wazi ukusiza. Ngikwazi ukukusiza ungakwazi ukusiza wena. Guys ngikhulelwe. Unjani? Hayibo, ngeke ayishayo le ndoda ayibulawe le ndoda ngeke akafe, ngeke ngempela. Akafe. Guys angazi ukuthi ngenze njani. Khuleka, iyekele kuthina le ndaba le. Sobona ukuthi siqhamuka nani. Wena nje okwakho kumele ukwenze, kufanele nje upretend as if yonke into i-right. Hey guys cela nisheshiseni ngoba ngikwazi ukuphila kanje. Khuleka nje wena sizokusupporta khuleka. Phela yithi ama 2K la. Sibizwa ngama 2K indawo yonke umhlaba wonke siyaziwa. Ngiyabonga. Senze nabuya. Senze sabona. Njani usisi wami?
Hayi akekho right Amanda. Guys, kumele senze imiyakazo manje. Mele sithathe nje inyathelo enzima manje. Ngulani phela. Mr. Mngona mase Mngona zaqobe esifundise Yebo fithi awume nje awusimele wena uzovala. Masingalisebenzisa uhlamba njengamanje. Shuthi le ndoda le ngeke iyoko yonke lento eyenzayo. Qinisile. Ubona lapha njengamanje. Ufuna ufundisa bonke abantu besilisa ukuthi akudlalwa ngengane encane. Unofalo washo njengamanje. Unofalo njengamanje. Akabuye eceleni. Njengawe nje Mr. Mina ngithi sekwanele manje. Wena ongenza into ye. Wena owenza yonke lento ezeka la ekhaya. Ukuba nongilalela kwasekuqaleni nje ngayikho yonke lento. Ukhetha indoda over ingane yakho. Yebo wena sunyoko wena. Mandlaki. Sandra sami. Uyadingeka phandle. Ngiyadingeka. Yebo. Obandla. Angisho uyadlwengula wena. Uyadlwengula. Ngikhona mina la ekhaya. Uyi-rapist wena. Hayibo. Imani. Ngikhulele nje ngikhulele ingane yakhe. Ma.